Sibonga uNkulunkulu kuze kwala enathi. Ngizocela nje siphuze amanzi sijabulele ukuba ndawonye. Cela abazalwane bangasukumi bahlale khona la sizothola i-direction ukuthi sisukuma sibhekaphi. Lokho nje ngikucelayo siphuza amanzi bese siyagoduka siye emakhaya. Ngicela ukuthi sibonge-ke. Baba wethu ongcwele, udumo lungolwakho nezibongo zonke zikufanele. Sibonga amanzi Nkosi osipha wona kulesi sikhathi samanje. Sengathi Nkosi ungasisiza ukuba sisakhumbula ukuthi sizalelwe umntwana saphiwa indodana, kungabi okosuku olulodwa kodwa kube impilo yethu yonke sikudumisa ngomntwana ozaliwe empilweni zethu. Sikunikeza udumo ngena ngalokhu esizokuthola. Yiba nalona lowo umbusise sazodla uJesu Kristu uyiNkosi. Amen.